Hi there, sanibonani molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu bazoqala kule nyanga ukushuta season 3 sayatshelwa usini. Manene guys, le video ayikho serious ngiyacela niyazi njalo mina ngithanda ukuthi sihleke. Njengoba bezoshuta season 3 uthi-ke uSbindi kuleya interview yakhe mayibuza ngoTirelo sengikhohle ukuthi iyona yiphi guys ngisazoyifuna yabo lento ingiqeda amandla indlela engihlekisa ngayo ngiyaxolisa nje futhi uthi uSbindi uTirelo uyisocial yakhe and uTirelo manje usenomsebenzi uyi-admin noma uyini uyi-HR ngoba yena uthatha ama-calls alaba abashelwayo. Kwenziwelani lokhu? Kwenziwela ukuthi angabe nje sethole Isgaxa njengoba zivela ku social media. Yewe guys, Isgaxa zaMpumelelo ningikhumbuze. Kodwa ukuthi angilwe mina nengane ngiyakubona ukuthi engathi ukuyiphase ethile empilweni. Sibuyeleke kule interview uSupumelelo isocial lami lelo akanankinga ama-calls nje abawunjwa uye kulabo engibashelayo. Angise phela uMpumelelo uya-edake kulaba abashelayo njengoba phela akhi isithembu okusho ukuthi uTirelo useneposition leyo yokuthi abamba ama-calls as i-main girlfriend noma ke umamkhulu osasekhona o-temporary. Mayebamba lama-calls uTirelo ukuthi azi ukuthi uMpumelelo useshele nayo intombazane kanje kanje. Yena ke enze njani? Ileyo part Yaxolisa guys. Leyo part leyo engiqeda amandla. Uthini kulezi ingane? Uthini? uTirelo Mpumelelo akakamlobola ngithi. uTirelo indaba yakhe noMpumelelo ile sibona ku TV. And le sibona ku TV thina ile ebangokushisa nje ibehavior yaMpumelelo nama girlfriends akhe kwabanga ukushisa. So nomunye ke oseshelo uMpumelelo ezobe fonela uTirelo ezoya kwizingane zesithembu. Yiliphi ithemba abanalo ngoMpumelelo lapho kwizingane zesithembu ayikho into ayikhulumayo ebambekayo uMpumelelo ke. Sengifuna ukwazi ukuthi uTirelo maye motivate lezi ingane ethi kuhle ukuba igirlfriend kaMpumelelo ukhuluma ngani noma uyamrabhisha ezini ingadina no futhi hayi ukuthi usuke eqamba amanga mayikhuluma ukuthi nje mayitshela leyo ngane ukuthi ungezi la ngoba ngithi ngiyaxolisa abafethu ngoba phela vele uzokhuluma iqiniso ngithi buka mina nginengane njengamanje kodwa nakho lapha ku TV ade ekhuluma ngokuthi ama plans akhe ayimfihlo lapho mina sengimtshelile ama plans angithi akekho wrong. Mina ngibona ukuthi lezi ingane uyayitshela ukuthi ningalinge nisangane nithini zala ayikho indaba la ukuze asale yedwa abe umamkhulu lo enitha kamfuni. Hawu ningithuselani kanti ngithi mina sekhulile siyayibamba ingesi kancane lapha ukuthi nayo u1+1 isikhathi u2 ukuze manje sengihalela ukuthi nginenzele izingane zesithembu i-review mase siyafika nithi nina kule ndawo akayifuni. Kodwa nje into engiqeda ubusosha bakhe ufike kanjani kwindawo yokuthi ama-calls awabanjwe uye ma yena ebamba ama-calls yilobu liphelile izingane zesithembu uvuyo sibonile ukuthi semove on kupostwa yena yedwa. Angithi phela yena uyaba welcome bapha lezi ingane ziyagula nini ziyagula ibona izingane kodwa kuseni baxolela ngoba abantwana bazokhula imiqondisa nguluke benze izinto eziright. Ukufika nje kwingxoxo yokuthi intombi abashelwayo ukuze yena angabi nesigaba yabo asesithola ku social media shothi uMpumelelo umphumuza kulento yakhe yokuthi uMpumelelo uzofika enze isigeme nanya seyobhala ku Instagram story phela ubhalela ukuthi siyibona into ayibhalayo ukuthi lena ke isupport uMpumelelo ngithi hey kanti lana inhliziyo ijima kuze kube nini ngoba ujime njalo isithembu ngoba phela uMpumelelo uvela nentombazane lawa akangamfihli
laba abanye bayahamba bayobhala lapha ku TikTok becomment bese njalo Mpumelelo usuka manje la eDUT. Mase ngiyahamba ngilungise Instagram story yakhe ngithi lo uphendula lawa ama-rumors. Emva kalokho shothi lena ke eyalaba abavele bebhale ku TikTok benza ama-rumors akakwazi ukuyinqanda. Ngoba beyond yena ukuthi uzoyinqanda kanjani into yokuthi nanga Mpumelelo kuleshisa nyama le. Akekho angithi nalo umkhomba ngoba nayi imoto isimile thanks ma hawu imoto yamseleki lo uba lo ehlala phakathi uMpumelelo. Manje lahaba osekuthiwe ke banikwe inamba kaTirelo ukuthi but laba ke abanika inamba kaTirelo ukuthi abamfonele akuphumeleli noyedwa ngoba phela ukhona ozobe ongabe sevelile ngoba ushilo phela uMpumelelo wathi bafonela yena ukuze azi njengesocial lakhe. Lithini ke isosha ngale masiliphendule khona kaze abasifakeleni lento kancane ku season 3 singazi. Kuzingane Zesthembu ngifuna ukuhleka ngoba iyangihlekisa lento ngathi laba basangene basangene bobabili uthi bayamfonela bemchazele. So mabemchazele guys ngizoba nehaba ngizohamba ngiye kuleya interview ngithathe ngqo into Mpumelelo ayishilo ukuthi banenamba laba ashuthi ke ababona befanele laba ke ubanika inamba kaTirelo ukuze ke uTirelo ebabonise bexoxe naye. Ubabonisa njengobani? Ubagqugquzela ngani? Iyiphi motivation yena anayo ukuthi ke wozani? How? Ungazi thina sithi Mpumelelo nangu singabakho kanti isitori sakho sithini? Yena engabe ngale kwezinye ingane ekhuluma into engekho. Hey guys kahleni. Mina ngibona ukuthi bayixoxa lento eseyicabangile untombazana. Wathi ke vele ukuze abanye bengaveli uvele yena yedwa bazokhuluma naye ngoba uya understand. Angithi egameni loku-understand bazobe bekhuluma naye yena ebatshela ukuthi uMpumelelo right unje enamanga ngoba lapha makufono yena uyamrabhisha uMpumelelo ethi vele niyambona nani Mpumelelo nje uphathisana ngekhanda angazi ukuthi ke wena ufisani ayitshele ingane ayitshele futhi besuke eyitshela iqiniso kodwa yena enemotive. Imotive yipi eyakhe ukuthi athi yena number 1 kuzona zonke izinto ngoba phela uma isifonele ingane uzoyitshela ethi buka mina ngangaplanile ukuthi ngibe nengane kodwa senginengane. Buka manje sesivela na ku TV kodwa akakalobuli. Uqamba amanga akawaqamba amanga. uMpumelelo ngapha kulindile ukuthi hayi usazomtshela ukuthi hayi ngiyayizwa. uMpumelelo uselindile ukuthi uzomtshela ukuthi ke hayi lena ke ubani lwade ngiqeda ukukhuluma naye manje yena ngibona ngathi right. Kwenzeka hey guys ngicela ngitshela ukuthi le video ngoba inje ingoba ngibonele comment ukuthi uTirelo akafuna ukuba umamkhulu sengicabanga le yandaba yakhe yokuba uadmin kuleli office ahleli ngithi mina ubona ukuthi uhlaliswe yini lapho nokuthi ama calls awafike kuye kube uyo chaza ngoMpumelelo futhi hayi ukuthi uzobe echaza amanga kodwa akanayo into ukuthi uzobe ekhuluma ukuthi hey uMpumelelo yena unama plans kanjena ama plans akhayazwakala obekezela ngoba ngeke atshele ezinye ingane ukuthi hayibekezele zibekezelele ini yena ufuna ukubekezela yedwa ayibekezelele yena lento ayibonayo kodwa abafonela yena hawu ningadlali ngasikhathi abakufake lapha yana ku season 3 wakwezingane Zesthembu kancane mase bevala sebeqeda leyo part sizwe leyo phansi beyanqina ukuyifaka sizwe ngoba phela manje noma ke laba bafonayo aka record inkulumo erecordela uMpumelelo uyabona sizwe ngoba lobu Ubusosha lobu bunobutsotsi phakathi ningizwe futhi angixabene nengane nkosami ngimdala kunabo ngabo antwabo ngoba siswapho kodwa iyangihlekisa indaba yabo
Bona-ke ngiyayibona eyabo, ngihlekiswa kakhulu ilothi uTirelo akafuni ukuba umamkhulu, akanandaba nama-positions. Kodwa Sithandwa, ubungawubuki u-season 2 Izingane Zesithembu. Ubungayibona into ebeyenziwe uMpumelelo, ukuthi uMpumelelo ubesho igama elilodwa, uTirelo ayenze leyo nto. Mase yajabula. Bungabuki kanti. Hhayi-ke ngoba usuku olufishane lwanamhlanje ngizothatha ama-episode awu-3. La ma-episode awu-3 kwizingane zesithembu. Sibuke into eyenzekile kwizingane zesithembu. Mase uyangichazela kahle ukuthi lokhu kumayelana nani. Leya ku-social media ukuthi akazuphumula nje. uMpumelelo kathi usenze ukuthi akasaphumule. Useyobhala laphayana ku-story, ku-Instagram story. Ubhizi kangaka kumayelana nani? Angithi leya nto usenda imessage ukuthi ngizokusupport kuze kube sekugcineni. Ngizokusupport kuze kube sekugcineni. I-award yalokho-ke yini? Ukuba umamkhulu. Lena yokuthi izinto ezikhalisayo siyilalele sithi hey, yazi lento leyenziwe uMpumelelo engabe uzokhula nini? Understand into ayenzayo ukuthi wrong kangakanani, yena uthi yahlekisa. Hayi guys, kahleni. Nangizwa njalo angilwe, angigqugquzeli nendaba ye-bullying. Ngizonitshela nje nakho ukuthi uMpumelelo ekhuluma lapha ukuthi uphendula ama-calls, akaze ngize ngihleke kanje ngayihleka leya ndaba. Sengikhumbula manje sekukhona la othi uTirelo akahalele position ukuba umamkhulu. Yes, uzo-enjoy umzolo wakhe kube mnandi futhi njengoba dengisho nje ukuthi kwisithembu akekho usisi ocabangela omunye. Babacabangela ngoba sebewumndeni. Ngisho nakogogo. Yingakho phela kwakuliwa kube ney'nkukulumo nje. Isithembu sinjalo vele mawusiza sichaza. Awukho umehluko othi ngoba sesiku-TV sesizoba glamorous because siku-TV sekunalezi zinto eziwubukhazikhazi. Kuphilwa njengomndeni, sebewumndeni. Usayintombi ngisho nawe kwi-boyfriend yakho uzama ngayo yonke indlela ukuthi angasamkhumbuli omunye, amkhohlwe, kusale wena. Abanye baze bakhompise ngisho nangezinto yabo lezi ezibonakala ukuthi ezibonakalayo. Mhlambe azominga ukuthi le ntombi lena ithanda inani akhompise nayo. Wenzelani? Wenzela ukuthi iphume kusale yena. Omunye athole mhlambe mayikhona information ayithola amantombazane ababhizi ngendaba yabafana. Omunye athole ayibone ukuthi i-weakness yalo ilo. Njengoba lapha ku-season 2 besibona ukuthi i-weakness ngapha ile, i-weakness ngapha ile. Wenzani lona omunye ukuze abe ngcono ukunomunye? Friends, ngike manje bodade ngoba sibadala thina. Siyayazi lento sidlulile kuyona. Nithini nakafuni ukuya ku number 1 kade ecula lapha emotweni ethi position 1 konke. Wathi uMpumelelo hayi. Wathi wena Mpumelelo uhlangana. Hayi ngeke uMpumelelo yena akekho right uzolo obungishilo. Kodwa fanele simbuke sibone ukuthi unangaki, una-23 uzoba na-24 sila sibadala kunayo. Futhi ngathi ngesikhathi eboniseka ngaso eboniseke elaleni ebenokulalela ngoba akalaleli. Ukulalela cha. Kodwa-ke uma usathi wena akafuni ukuba unumber 1, bukisisa kahle u-season 2, ubukisise. Ulalele onke amagama kawashoyo. Ubuke izenzo zaMpumelelo nezinto ezikhulunywa uMpumelelo nemibuzo ayibuzayo. Le video ezolandela ngizobe ngibala imibuzo ayibuzayo. Eyibuza uMpumelelo ukuthi kumayelana nani. Ngoba phela yena number 2 wasebuza le mibuzo le why. Bye. Nibe ne weekend emnandi. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqedwe. Bye.